isicelo nonobhala INabachu. Umnandi ukubala lapha. INabachu siqhubeka nishoneli phayibonke inkosi. Sicela sithule sithi xaka. Siphephele ubaba uShumayela uthule usala weningizimu. Irijini esikuyo, irijini esihostile. Sicela abenezi phakathi kwethu. Egameni leNabachu, egameni loNyazi. Ngicela sithuleni. Ngicela bangenayo bahlale phansi. Akuthi kwaba. Thula. Siyabonga. Ngibingelela bonke abakhona endlini asebeshiwo ngezihlalo zabo nobaba befundisi, ubaba umfundisi umdluli nobaba umfundisi umvubo eduze kwami nobaba uShamasi isihlalo weNabachu jikelele. Ngiyabingelela kakhulu, ngidlulisa okukhulu ukubonga ukuthi sibe nalomcimbi omkhulu kangaka namhlanje weNabachu. Sithi iNabachu ayiqhubekele phambili kube kuhle ngazo zonke izikhathi. Ngiphinde ngidlulisa ukubonga kuyo yonke iningizimu ngomnikelo wenzile ukuthi lo msebenzi wanamhlanje ube impumelelo. Sibonga asiphezi engathi kungathi noma seligoduka ngoba khona abantu abasuka endaweni ezikude. uNkulunkulu waShembe omuhla ahambe nani anivikele naseyingozini. Ebengithi ngifuna ukusho baba umkhwanazi naku. Ake silaleleni kahleke. Ubaba umkhwanazi ukhona. Baba uShamasi uphakamisa isandla la ukhona. Oh. Njengoba nikhona ke bantwana benkosi niseningizimu, amen. I-conference ezayo abayophinda obaba ukwenza basinike yona nobaba umkhwanazi. Funa basitshele namhlanje ukuze sebesiqala ukuyihlela noma ngabe izoba seminyakeni eyisithupha noma eyisihlanu ezayo, amen. Ngoba yinhle lento ifuna ukusupportwa kahle. Zingane zami ukuthi manifikile nijabule kube mnandi. Nathi ke njengoba siyiningizimu iregion yaseningizimu akho nkingi nabantu siyamukela ngesandla ezimhlophe nabaholi bakhona. Njengoba sifikile nje la siyeke eminye imisebenzi sizosupport. Engathi ke konke okwenziwayo kungakuhle njengoba nibona nje ihholo namhlanje ligcwele. Sithe noma sifika la safika kukhona ngisho umeya sijabula kakhulu, akujabule wonke umuntu. Nize nazi ukuthi njengoba kune competition khona abazowina ngithi abangabawinanga baphinde bazame nangokuzama. Noma bangasinika yona futhi nakunyaka uzayo inkinga bayithathe ebhodwe bayilethe edini. So phinde futhi siyihlelele. Sibonga kakhulu ukuphumelela komsebenzi eniwenzile. Siyabonga babushamasi engadinwa nangomuso, amen. Siyabonga. Ishombe elikhulu usihlalo wethu ubaba uMahlandolo uMshumayela uthule, usihlalo weningizimu, siyabonga. Lerijini sisapotile bangcwele kakhulu, amen. Siyawubonga umnikelo uthi ubaba usihlalo lento idinga ukusapotwa phambili. Nabachu phambili, ayeye Nabachu, ayeye Nabachu, ayeye ningizimu, ayeye. Siyabonga object yonyaka, siyabonga. I-conference yokugcina yonyaka uthi nezayo baba uMahlandona hayi abanankinga, singabanika sesiyoza kusihlalo. Ayibonge inkosi. Ngivumeleni bantwana bonyazi ngoba ngibheke kuma-results. Ngibheke kuphi? Sesimashile ezulwini senza konke. Kodwa la phambi kwethu sinobaba bami abefundisi bonyazi. Baba umfundisi Mvubo nobaba umfundisi uMdluli
bayodlulisa amazwi egameni lonyazi izisebenzi zonyazi abesandla sokuphosa sonyazi bayiso lonyazi bakhona nabavangeli bonyazi bakhona nabashumayeli bonyazi kanjalo nabakhokheli bazobamela bonke obaba nabagcotshwa bonyazi ayibonge inkosi sokuqala ngobaba umfundisi umdluli adlulise izwi lokubonga adlulisele kubaba umfundisi umvubo naye adlulise izwi lokubonga ayibonge inkosi ungithatha lapha ayibonge inkosi abamfundisi ngiyabonga bantwana bakwaNabachu ngibongela thina njengabazali sicela sithule silalele umfundisi thina kaNabachu siyahlonipha thina kaNabachu sifundisa inhlonipho umfundisi ome phambi kwethu thula ngibongele abashumayeli benkosi abaphethe abantwana emathempeleni ngibongele abavangeli ngibongele amakomiti ngokwamazoni nokwamasekhethi ngibongele ibandla lonke lamaNazaretha uma abantwana bethu namhlanje bekwazi ukuhlangana benze into enhle egameni lonyazi akukuningi-ke bantwana benkosi nesikhathi esihambile phela ukunikhonzela ezulwini sibusiso ukube yintweni ezinhle nikhule uNkulunkulu aniphe isibusiso niqhubekele phambili nasemndenini eniqhamuka kuyona nibe abantu abakwaziyo ukusungula niphumelele inkosi ibusise nikuzwile asipho umfundisi wenkosi iShembe elikhulu ayibonge inkosi siyabonga mfundisi amazwi amafishane ahlubile azosicelela isibusiso sesiyocela ubaba umfundisi umvubo abanye babafundisi bethu laba ebuhleni bamaNazaretha amen ukuye kule region eningizimu amen naye ubaba wethu abe nezwi phakathi kwethu egameni leNabachu egameni lonyazi amen ngiyabingelela obaba abefundisi ubuholi bonke beNabachu ubaba usihlalo wakithi eningizimu nekomiti lakhe abashumayeli abakhona nabakhokheli abakhona nebandla lonke elihle lonyazi egameni lonyazi amen okokuqala angibonge kuNkulunkulu ongithwalile ukusuka emazweni akithi wazongibeka la phakathi kwabangcwele bakhe ngiyabonga kakhulu kuNkulunkulu ngibongele bonke abakhona ukulabathwalile baze bazofika la bephephile ngosuku olukhulu lweNabachu yakithi amen ngiyathanda ke sitheni nje ukuthi vunga kancane
Angithi ake sitheni ukuthi ngiyevunga kancane ukhona ingoma yala ngaphandle engiyithandayo kodwa ngifuna siyishintshe nje kancane ngoba thina singamaNazaretha. Le ngoma ithi phaphamani bazalwane bakaKristu vukanani sekusile. Mina ngifuna sithi phaphamani bazalwane baseBuhleni vukanini sekusile. Ayibonge Inkosi. Phaphamani bazalwane baseBuhleni vukanini sekusile. Okokuqala nje angisho ukuthi abantwana beNabachu abazazi ukuthi bakhulu. Noma ke ngiqale ngibonge uSitalo waseNingizimu nekomiti nabo bonke abenze lo msebenzi wamuhle kanje. Njengoba ngimelana nje ngisutha ngikhali ngalutho ngisho lo mcimbi noma ungaphela ngasikhatsini kodwa esiswini ngiright. Ngiyabonga kakhulu uma yethu uSitalo futhi noma ungabuya nangonyaka ozayo kulungile ubuyele la eNingizimu. Ayibonge Inkosi. Ngifisa ukuthi ke bantwana beNabachu funa nizazi ukuthi nibakhulu ngoba uNkulunkulu uma eninike umsebenzi njalo naninike khona umsebenzi uye aniphe neyinkomo nidle inyama amhlabise. Inina kuphela nithi manishumayelile seninikwa inkomo zokubongwa ngokushumayela kwenu anihlabise uNkulunkulu ekhomba ukuthi nibakhulu. Amen. INabachu inkulu. Mina kukhulu bayifuna ukuchaza kanje. Isihlahla noma esiphi noma ungasibona sesikhule kangakanani kodwa siqale sibe isithombo. Angithi siyezwana. Isihlahla noma isiphi noma singakhula kangakanani kodwa siqale sibe isithombo. Bese siyakhula sesiyisihlahla. Namhlanje noma singakhula sesifike kulezi ke sikubona lokuba sibe abefundisi noma sibe abashumayeli noma sibe abavangeli noma sibe amakhehla nje ebandla kodwa siqale sayisithombo. Sakhula saze sazofika la. Namhlanje ngithi noma ngabe indlela inzima kanjani kodwa nibambelele kuyona. Noma ngingashawa iziphi induku kodwa nibambelele kuNkulunkulu ngoba uNkulunkulu owethu owunyazi uyiko konke ezimpilweni zethu. Khona la sivikela khona nje sihamba njengoba sifikelana nje sivikele oyena kodwa akazange avele ukuthi naku ngiyanivikela kulo hambeni lihambayo. Kodwa ukhona nala futhi ukhona. Asibambeleleni ke onyazini. Asibambeleleni kuNkulunkulu wethu. Asibambeleleni emathempeleni sikuona. Asibambeleleni kubagcotshwa abasiphethe. Sihloniphe sikhombise ukuthi kwaNabachu kuyahlonishwa. Siphathe kahle nasezikoleni la sifunda khona. Siphathe kahle sikhombise ukuthi siphuma
ebandleni lamaNazaretha singaphansi kobuholi beNabashu obusifundisa inhlonipho ngezikhathi zonke. Ngiyabonga nginifisela inqubekela phambili bonke ubuholi beNabashu obubambile abuyibambe noma ngaqhamuka izadila ezinjani ezinishayayo, kodwa ngiboke nibheke esihlahleni ukuthi isihlahla noma esiphi esilenga izithelo ubona ngeinduku zimekhona abantu beshaya isihlahla befuna leza izithelo ezikusona isihlahla. Mawubona bekushaya okwazi ukuthi kuwena kulenga izithelo bafuna le izithelo ezilenga kuwe. Akasihlala isonto. Mawubona bekushaya bafuna lezi izithelo ezilenga. Mawubona bekushaya bafuna lezi izithelo ezilenga. Khulunywa abadoda benkosi uthini bakhulu ngoba nina ninaba ungithatha lapha Ngivumeleni ngibize usihlalo kazwelonke ubaba uNdonga, ubaba uMkhonazi akuduma ihlombe eza usihlalo wethu
Sihlalo kazwelonke ubaba uNdonga eze ngaphambili azothula inkulumo kulo msebenzi awuphathisiwe uNyazi, our international chair